Inibingelele sinamukele lapha ohlelweni lethu Maskandi Talk Show podcast. Lona unibingelelayo bafowethu uVusi Umshiso Mfokankosi. Phansi le eMpumalanga eDahakral abazi kangcono bathi sesibayeni sensana. Nganiphathela ke nje nani manifuna niphathela ngamasaka beyiningi. Namhlanje ke bakwethu sihleli umnyovu yatinyela. Utomtha. Awubulisa abantu lapha ekhaya. Ngibingelele kakhulu umnyovu wangu bani umsinga no. Umnyovu wangu. Ushese sibayeni sana. Sensana. Sensana. Straight nje. Bathi ngiyibhehe. Bebheba into la. Hayi ngangiyibhehe ngizayibhehe. Ukwawo omkhulu phela basho kanjalo. Hayi angiyisebenzisa ngeke kufihla lokho kodwa angisayisebenzisi. Sesa expire lezo sikhathi. Sesa expire. Manje bafethu sihleli nomnyovu umfowangubane kodwa ke ngiyacabanga abantu abaningi bayamazi la esinabo kakhulu la endimeni kaMaskandi kodwa ke nje into elula awuyichaze kahle ukuthi umnyovu ubani udabulaphi ya Yebo umnyovu ufana nomncane ukhuphule nje phela Shouthi uyayibonela nawe umncane uyayibonela nawe umfana omncane omncane Smart kodwa umfana walemsinga emabomvini kaDolo kodwa ngokuhlala ngikhona la eGoli ngokuzama impilo nokunye yebo ngikhona la eGoli ekhaya kusemsinga emabomvini kaDolo yebo ukuwona umkhakha kaMaskandi ngikhona le egengcini ngikhona impela le egengcini noma phela sengikhona ngomnyovu kodwa sekunesikhathanyana ngikhona ngoba sayaqala ngokugida ke thina la eGengcini kwahamba kuthina ngiphela umuntu wayakhula ngicabanga ukuthi umuntu nomuntu usuke enesifiso sento ethile empilweni then hayi kwahamba kwaze affect thina sengenza umnyovu njengamanje I think it was 2021 yes 2022 2023 ngoba seku 2024 njengamanje futhi ngicabanga ukuthi 2022 khona la kwasishutha khona iprogram 2022 yeah 2022 lokho sijazi inkani nje sikhona lokho sikhona futhi sisazoba khona kakhulu futhi umntwana mina ke ngilandoda engahlehleki impela uma ngabe sengithe into ngiyayiqala iyophethwa yimina futhi ufuna kanjalo uyabona amagama lapho ID nje amagama amampela like ngoba ngiyacabanga ukuthi leli kamnyovu ngapha uMaskandi lapha ku ID owane wabazali nje hayi nalo likamnyovu phela kulona likaMaskandi ngiseza kulona ulathu kanjani kodwa chaza ngesilizwe kahle ngoba uyisilenda kanje uyanethusa hayi uzochaza igama lami likababa noma umlungisi umlungisi impela yangalethu ubaba noma lona sepasini likamnyovu ke lona akulona legenci angibona phela labaculayo mina bamagama egenci hayi ke leli kamnyovu ke lona igama kushuthi angazi ngathini ngalithola ngazi egenci kodwa hayi ngoba sengisemculweni nganika uthisha engifundisa esikoleni leli igama leli ngiyakutshela nganika uthisha phela manje ngangidlala esigenci esikoleni uyabona uthisha wami wayeyithanda ke lento noma phela wagcina kushuthi engaphumelelanga nayo yebo yes cause bawayithanda nje kuba neqembu angaze mawagcina inalo noma kodwa angiboni ngoba phela ngabe ngiyalazi ngoba naye futhi asiphilanga sakwazi ukuxhumana kodwa leli igama likamnyovu ngalithola kuyena yabona kwakundimande wayemfundisa esikoleni kwakuthisha omkhulu impela futhi uthisha omkhulu uyena wathi umnyovu kaNdimande uyabona ngokuthi kushuthi angazi indidane ethanda ukuthi umnyovu angazi bani umnyovu lapha kwindidane ethi umnyovu wendidane wathi nayo kaNdimande lo yabo then ke ngokuhamba emculweni ngasebenza nomthetho wakhe walanga okumkholwane ngabona umthetho wakhe kwasebenza umthetho wakhe ngafikela kuyena ke mina emculweni sengena impela emculweni ngakhetha kuyena ngahamba ngasebenza noNgika umfowandlovu ngoba kade sangiphuma nje sangiba umnyovu kade ngisuka so lakamnyovu uyatinyela lasuka sethi suka kumthetho wakhe kuthiwa hayi ngoba vele uyaziwa phela ukuthi uyatinyela
lokulabo umnyuvu yadinyela kusuka lapho alicatshanga wanga semculile sesikhona lento ukuthi kanti ngizothi ngubani hayi into nje yatholakala khona futhi kulento yeginci yes yebo wabona ukuthi ngcono vele uqhubeke naye ungasalishinji kakhulu ngoba phela vele ngisho umnyovu esikoleni phela kwavele kwaba umnyovu yabo ngaba umnyovu wavaleka leli kamlungisi lavale ngase ngikushaya isimo ngibiza ngangivele ngikhipha ngoba namanje ayisiyaxabana phela umuntu wangibiza ngegama lama ubaba noma kuphela phela abantu abanelungelo kodwa umunye mayiqhamuka impela ngibiza ngalo ayi mangambela mawulu kanjani ngiyamuyisa manje ukumphethe uzokubiza ngalo ngisafuna nje ukuya khona ukuthi ngoba naku ulivezile ukuthi umlungisi mayengakubiza kumbeje khona nje wathi umcijo lapha igama umcijo uyabona so mawangibiza ngomlungisi ngoba seyithela hey obesethela hayi ake ngiyibambe le ekalokho kanjani sizongena kuyo kambeje safuna ke siqale la ekutheni umnyuvu ngoba ngiyakuzwa ukuthi lento since wasuka naye kuphi esikoleni nesiginci futhi usiqale khona esikoleni yini yakwenza ukuthi usondele kakhulu ngapha eyiginqeni wabuka ini noma kwakuvela wabona ukuthi ayi ngathi kuyisiphiwo sami ke lo wathanda indi kakhulu kule genre yethu le kaMaskandi uyazi ukuthi webhuti into kusho ukuthi mayidaliwe iye ngokuzenzakalela yabona ngoba ngisho ukungena kuyona kuyazenzakalela izinto eziningi kunjalo so mina ke umculo vele into engikhule ngiyithanda kakhulu ngisho ukucula mina vele ngangivele ngikuthanda ukucula before ngize ngingena khona ukuthi ngigide nani yabo umuntu ohleze eculela ngoba ngisho khona ukugida lokho ngangena ekugideni mina ngivele nginezigini zakho uyabona ngoba ngutshela lento kaMnyovu ngangivela esikoleni ngumuntu okhonza isiginci ngisho ngifunda esikoleni nguzwa kahle understand into nje engakhula ngayo edlala kakhulu nje idlala kakhulu nasekhaya uMaskandi yabo kwayinto engiyithandayo ke ngile gaga ngithanda nokugida phela ngangifundiswa ukuthi phela hayi ngangibuka lapho ukuthi okwenziwa nje usuke emhlanje washo ukuthi into mayikuwena vela akunzima kakhulu ukuthi uyifunde futhi uyazi uyabona kuba into ethi ayibe kanjalo then ngokuhamba kwesikhathi ke ulwazi phela ukufunda kuphela ukufunda kuphela ngoba ngisho zona isiginci lesi akuyona into ephela ukusifunda ukuthi hayi khona ukubamba namhlanje wathi ungakwazi izolo ukuthi hayi kanti la ngoma ethi ikhala kanje so into engapheli you understand so kuba into nje elokhu iqhubeke njalo wazana nabanye abantu bekunika olunye ulwazi lokhu iqhubeke kanjalo iya phambili you understand ngizwa kahle yes ngoba nje silapha namhlanje unama album angakhe amakhasethi enganawo iyodwa ngoba kuba yini ama EP because in 2021 sasenze i-EP lapha emabhozini kwakuyingoma ezo2 khona ingoma ethi ipeni lakhe sabhale ikikiki uyathanda ngiyakhumbula ikikiki kwazo 2022 ngenza i-album yakhona ngangifishare uLimit ungeka intombazane ngapha eScott uMamlojo qansa ezo14 ingoma zakhona kwathi ke kwaku 2022 ngilapha 2023 akhipha ingoma last year ethi ngehlelo earthquake bekuyini umthakathi ngiyakhumbula le earthquake lethi umzimba osebenzayo kiphi umzimba osebenzayo 2021 ka 2021 saziphumeza uthune nekikiliki wakhipha ingoma eyishisayo zodwa umthetho wami mina ngiligaga impela futhi ngiyakubona hayi kodwa mina ngiyazi yabo ukuthi phela angithi abanye abantu khani beqala bemnothisa manje umnyovu yabona kodwa mina angisho futhi angungabazi lokho ukuthi ngiligaga ukuhlabelela ngiyakwazi ngempela ukucula ngeze impela hayi ngiyakwazi ukudlala iziginci ngiyadlala ayikho indlela engingakwazi ukuyicula yabona so nongakambona umnyovu usazombona nakujahile kodwa lokho sikuphushe njalo umsebenzi uphusho yona into ebalekile no sisebenzele kutheni nomuntu ongamazi umnyovu uyozamanzi yona into ebalekile leyo notshela ukuthi hayi umnyovu usashaya kancane uyozabona ukuthi phela ngeke ukuthanda vele bonke abantu ngoba nami nginabacula impela nje ukuthola umuntu ngembona uyathanda kodwa ngeke ngamuzwa bakhona ngeke ngibadalule abantu vele hayi bakhona thola umuntu ngembona abantu bayamthanda kodwa nje mina hayi
bami bakhona abacula abadlala ngeze ukuthi hayi kodwa umculo wakhe ngisuke ngawuthandi yeah hayi ukuthi mhlawumbe khona inkinga ekhona noma kanjani noma ngomthandi yena ziqu sakhe eqala yeah into ayiculayo ngisuke ngayithandi so ngicabanga ukuthi nami ngoba ngumuntu angeke ngi-expect ukuthi wonke umuntu uzothi umnyovu uyashaya kodwa mina nje ngokwami ngiyazethemba ngiyazi ukuthi umnyovu isinqathu yeah nesilungu bathi hayo nayo confidence awuzingabazi kufuneka lokho ngoba phela ngaphambi ukuthi kube yithi sikuncomayo wena kumele uzazi ukuthi into oyenzayo ivele uyisha kangakanani confidence always wins basho njalo yakezo bobuzini lapha kuye sihlephele nezingezi bonakela ufake izazo sesingisi angeke yala noma ngagcina ngishiya nje endlela angihlakaniphileke vele yeah ngiyakuzwa mnyuvu yebo angithi sigcine sithi earthquake le ya last year yes wabuya this year EP ithini EP zingakho ingoma kule EP zo 3 yeah isikhona la kufanele dilungisana umona yeah bese khona kunazana nenqo bese kuba khona mhle ngikhohliwe thina bengaphe yeah ayo wena ngithola kakhulu kodwa mbe siyabheka ngithi bengaphe what happened hey what kodwa ke bekusokubingelela ke lokho khona ialbum esayizake ngiyirecord e-Tech Studio wow ngicabanga ukuthi uma ngingaphosisi ngoba phela sangithi sifike sihlele bese uNkulunkulu enza indlela yakhe kodwa ngokuhlela kwami yeah bengihlela ukuthi izophuma June or July okay between those 2 months ngizobona ukuthi yiphi uthi into zami ihlile kanjani but bengingafuni ukuze kweqingale kaJuly kodwa ucishe okuningi senikwenzile hayi okuningi kahle kahle sengiqedile studio ukuthi nje sekufanele kungene umuntu engimlendile oyifisho oyi1 ngizama ukuthi kumele azongena yena bese siqhubeka nokunye but ngokweside lami sengiqedile ngacula ngifaka ama keyboard ngenza yonke into kufanele kungene lo muntu azongena shuthe kama promo kwenziwe yonke into ngoba kuningi nje indlela engihlelile kuningi ngendlela engihlele ngayo amaloji kusethekwini so iningi into engihlelile so ngoba ngisho ngithi sifike sihlele bese uNkulunkulu athathe ngiyafana hayi lapho kodwa nje umfana naye usehlelile ngendlela akahlela ngayo yeah hayi ehlisa babukeli lapha ekhaya ningakhohlwa ukuthi ni subscribe and follow lapha ku Facebook na ku YouTube @Maskandi podcast talk show yebo siyakhuluma kahle kahle abantu funa bakwazi lokho bobuzini siyaxoxa iyasho lento ithi talk show yebo siyaxoxa kuyaxoxa naye manje ke umnyuvu ngitshena umnyuvu mebhala ingoma yeah uyahlala phansi ayicabanga noma umnyuvu uyalala ebusuku mhlawumbe bambonisa ukuthi hayi ndoda ukuphuza nasi isimo nasi noma umnyuvu ubheka into eyenzakalayo lapha sakhile nje ezweni athi ake ngikhuze lesimo lesi ikhanda kanjani umnyuvu ingoma hey endabeni yokukhanda ingoma yazi ukuthi ingoma yenye into futhi kufana nani ngazi ngathi but ingoma uma lento uyiphiwe futhi akuyonto enzima ngayo njengoba mina ngumdlali wesigini akumele ngize ngifonele ngithi futhi umshisi hayi futhi usondela la mina ingoma esengiyicabanga ngilethe ngathi mina isigini ngiyadlala ifika ngandlela eyiningi kwesinye isikhathi nokuthatha isigini ngithola angayimisela ukuqopha ngiyidlalela futhi khona isembe ngiyidlala emnandi ngicina ngiqophela phezukwayo you understand kwesinye isikhathi thola ukuthi ngiyahamba nje ngifike lokuthi hayi ngingacula ngento ethile yabo ngiyicabanga mangifika endlini ngithi yanto kade ngiyicabanga lapha endleleni yabona thatha isigini sami uyabona so kuba into elula ke vele into omuyiphiwe lento esikhuluma ngayo ukuthi talent futhi yabona engicabanga ukuthi nawe khona into ogudi kuyona omunye umuntu uma ngabe eyibona uyenza uyamangala ukuthi hayibo lento uyenza kanjani into omugudi kuyona ke akuyona into enzima yabona into enjalo ke ethi into mawukwazi ukuyenza futhi kuwena ayikho into ebanzima yabona okay yes no hayi la kule side lo music cha ngicovered ngendlela ukuthi ingoma uyenza kanjani yes so manje la endimeni yethu uMaskandi yes but kukhona lento yomntala yeah abanye abantu bayithatha njengokudlala abanye abantu bathi futhi iba iqiniso sesikhathi or ibe too personal umnyuvu mayibuka lento ibuka ngaliphi iso yena ekutheni mhlambe iyasiza iyalekelela yini ukuthi as an artist ukwazi ukukhula or into oyibona ngazuthi wena mhlambe hayi man ayinasidingo ikanjani ngiyazi ukuthi la kuMaskandi sithi phela acula igospel okay yeah wena uyibona kanjani lento le yes okay
endabeni yomuntu lapho isikhathi asifana ngathi izinto ziyashintsha ekuthenini ngoba ngathi kukhona umuntu lapho yomgqumeni ngasesikhathi eyibo namanje khona futhi yebongo nani shuthi yonke into nento ngathi mina ne technology yakhona yabona because vele abantu bayakuthanda into enokukhuluma phakathi abantu bayayithanda yabona manje waqhuma izibhakela sonke ngaphuma lendlela siyobuka understand ukukhomba ukuthi shuthi abantu la kuhlezi kwenye nokuxabana leyo nto leyo abantu bawuhlezi bayinike attention so ngeke ngisho ukuthi mhlambe ngithi mina ku right noma ku wrong but one thing for sure ngiyazi ngabantu basemhlabeni la kuhlezi kuneyingqisho khona bohlezi bekhona you understand so angazi ngathi but abantu la kuhlezi kunokuxabana khona leyo nto bohlezi bayinika attention you understand so endabeni yomuntu lapho kufanele ubheke na ukuthi utalapha uyabona ngoba kufuneka phela ukuphapha khona ukuphapha khona umntalapha ufika umntalapha ngokushaya ngezandla sengokunye lokho uyabona I know so into kanjalo abanye mhlawumbe basuke bekukhulumile abanye bengakukhulumile ngithi into yabantu angeke uyazi ikakhulukazi lokho komculo engeke kufanise nalokho engikhuluma ngakho kwesibhakela singaqhuma lenyanga okomculo bengafika abanye bekukhuluma abanye bengakukhuluma ngeke sikwazi uyabona khona mhlawumbe baxabana ngempela khona bafuna ukubeka ukudla etafuleni so umuntu ngeke into yakho uyiconfirm esikhathini esidingi but mina ngeunderstanding yami abantu bayathanda la kunengqisho khona la kuhlezi kuliwa khona la kuhlezi nje umuntu uyohleza ekhona leyo leyo ngeke kuthiwa kulo abantu esibila emgaqweni asiyadlula nje asibabunga uyabona ngifuna ukubona ukuthi ubana wena phela ngikhuzini into emshaya uyabona kakhulukazi thina ke sayamabhinqa sikholele ekutheni imvelo kufanele umuntu umshaye vele phela thina siyakhipha la sinasivele vele phela uyabona so kuloko kamaskandi ngisho ngithi ngendlela engiunderstanda ngayo ke abantu bayathanda lahlezi khona kunokukhuluma yes shuthi kuyabasebenzela ke nabakwenzayo nabasazokwenza ukuthi kufanele ukuqaphela nje ukwenza nobani kanjani so manje sengiyakubuza nje as artist nawe yebo mhlambe lo mntalapha noma lo umdlalo loyo ngoba angithi mhlambe sibuya senze nemicimbi ngithi uma ngiyenza nemicimbi ngihambe ngiya kuma sponsors athize ngithi hayi man banike le idea yami enginayo manje masibabuka lento masibathi bayalandela masibabona ukuthi ayi lento lena ngathi kuyiba nalento bukeke ukuthi mhlambe umntalapho wenza ukuthi umaskandi ungatholi enough sponsors ngendlela ukuthi mhlambe kubonakala ngazi ukuthi igender leyo ukuthi kuyaliwa lapha kahle enengqisho yabona yazi ukuthi ngicabanga ukuthi phela noma ngeke ngiphawule kakhulu lokho ekuthenini ama sponsors azobuka kanjani but ngisho ngoba ngisho ukuthi ihlezi zikhona nakwamanye manje mina ngiyawulandela wonke umculo ke wonke ukhona nomfana lo lokuthiwa ubani Shebe Shit lo selimpopo ePitoli khona lo mfana nje umncane ngamathathu uyabona inkinga yomuntu lo naphesheya ke mina nganginokudlala ke hip hop o Tupac nobani bani into eyihlezi ikhona o Tupac no Big nobani bani umuntu mangabe ethanda ukusponsor ka sponsor phuma indabeni zaleyo gender leyo into moyenza ngothando webhuti awunalo ukuthi ikanjani nani phakathi cause kwesinye isikhathi njengoba usho lento le nabantu abangahloniphi zonke yabona lento lena injani into lento moyenza ngicabanga ukuthi suke uthandweni yabona suke uthandweni into moyi support suke uthandweni njengoba bona labaculi bengqisho nani bana balandeli ngeke nje umuntu kusasa yangizamlandela ubani mina ngomseshaya bani ngesibhakela yabo umuntu mangabe kulandela ngokweqiniso kufanele alandele leyo nto engalokho enaka izinto ezithile understand noma ngeke ngibaphawulele kakhulu phela umuntu ngeke umazi ucabangani ngento understand so umuntu akasupport into ukuthi kuhamba kanjani ngoba sichaza ukuthi abanye kuyindlela abaphila ngayo kade sikhuluma khona lokho indaba yentalapho nani mose uthi wona bakiyeka lokho futhi uqonda ukuthi abalambe abantu yemshiso yazi ngifuna ungena kule yokungezwani ukuthi akusinte nje yazi ngangafunda ukuthi mina ukuthi noma ngasena ishow ukuthi between uAdidas uPuma uNike kwake futhi ngathi kuneyimbangi kwake uAdidas noPuma kakhulu so nje ayibhekani so uyabona ukuthi ngeke kuthiwe ngoba nakho sokumaskandi into nje ndalo ukuthi amalabel ukuthi akumelanga ngathi phezulu ugqoke iPuma neAdidas thina sikwazi lokho because awugqoki kokubili
Qaba lo thothi ngokumhlaba uyashaya ngathi ukuthi akumele ukwenza. So uyabona ukuthi indaba yokungezwani. Indaba yokungezwani Afike nje. akuyona indaba. Angathi umuntu hayi mina ngizwani ngeke hayi ngiyakusinde nje. Yeah, i-competition. Angithi manje kuloko komculo nokunye kusuke kusemehlweni abantu. Ngoba ngisho abantu abasebenza ema-ofisini bafuna ukunqumana bodwa bezwani babangekhundla abanani. Into ehlezikho. Yeah. Bese kuba ukuthi umehluko ukuthi bese kuba khona lokho kuphambi kwabantu. Bese abantu bekhohle ukuthi noma phela ngabe uphambi kwabantu kanje umuntu ekugcineni kwakho konke. Yabona? Umuntu futhi umuntu ohleze umuntu. Umuntu ohleze umuntu. Mina nje ngeke ungiprovoke ukuthi ngoba umnyovu kwani ngokugenqa nje. Hayi ngalo ngiyale. Ngokushaya bebona futhi abantu sengikushayile. Lahle phansi. Kuphela nje. Yazi into ongichaza ngayo background of music unayo. Mawuzobekisa ngalomfana wasePitoli na nangale phesheya ngiyaunderstand. Kusho ukuthi ngamanye amazwi kufuna ukuthi ama-sponsors umaskandi angasibuki ukuthi senzani kwi-genre kwenzakalani ngoba vele lento ikhona yonke indawo kahle kahle ngisho nabo gospel bakhona bangazwani. Yes. Yabona ngoba manje ngiyaye ngiyibuke lento ukuthi kuhambe kufike ngathi la kule genre siyasatshiswa ukuthini hayi nilo kakhulu yabona into cha impendulo yakho umphendule ngayo mina i-right kakhulu ngiyathemba futhi nabo abanye abangama-sponsors bayayizwa lento ukuthi cha abaqhubeke nje batshale imali siqhubekeni siphambili. Kusetshenziswa ngoba kwabanye abantu kuwumsebenzi phela ngoba sisho ukuthi abanye basobe kutanile mhlambe ngeke futhi sazi. You understand mase kufile kufile manje ngoba uthi wena indoda mangake ikhulume nje uyizwe ngathi awuzwisisi kahle ngoyiginqa ngana ulokhona nakwamginqi nje umbeje nalibaleka igama umbeje kwamginqi nje siyanibona phela lapha emabonini lapho ukuthi ngathi akuzwene kahle asikakahlangana angakahlangana futhi phela nahlala khona la siyohlangana khona phela futhi ngayo angeke ngathi ngizomushaya noma ngizothi nake nayo umfana naye yabona umfana ngeyontombazana kodwa ekufanele akwazi ukuthi la siyodibana khona yabona ngeke kumele njani isida uyena noma mina kanti lento yeniqala kanjani kahle kahle ngoba asiyazi futhi yazi ngcono ube kuthiwa ngazi ngoba phela bobuzimba angeke vele usho ukuthi sibahlanganisa labantu babe khona la endlini into engeke yenzeke kahle kahle uyabona ngifuna ukuyithola kahle lento indaba yami nayo uyavana hayi umfana phela umfana yabona shuthi kanzani mina kushuthi khona abantu bayazi abantu khona i-content yami ngangiyenza phane ethinta ibandla ukuthi ibandla uyabona khona la ngangenza khona ivideo ihamba kakhulu ivideo ethi ungabisangiqoma iyangihleka ibandla lethi uyabheka futhi lo ngiqhubeka nje naleyo content yabo bagijima beyokhanda ingoma la bethi ibandla yabona bengifonela futhi yena lo mfana bethathe ngale bethathe leyo content ngale ya bona bayokhanda manje ingoma nolunye uhlehlevu lento yabo la kuthi umuntu omkhulu anganoma uyalazi yamazi umuntu omkhulu ngifonela uyena umuntu omkhulu uyena wazi imbeje ndini lona hayi umuntu omkhulu ethi hayi kunengoma umuntu omkhulu ke vele hayi sijwayelene kunengoma engifuna idlala isigame lana yabona hayi ngithi mina okay kuna studio salo sile Trobheni esiyasimza la SK angifika lapha lo mfana useyiculile yabona estudio uculile isigenqa basifakanga lapha ngifika ngezinto yakhona ithi for evibandla kade ngazi ivideo ethi ayibe njalo kanjani manje ibandla ikhanda lami mina kudume ibandla ngithi mina aya ngodlale kumsangano ngithi mangezwa futhi lo muntu ucula kabi ngithi mina ngeke isingo sami ngeke ngizodlala isigame kulento mina ngikhuze nawo umthimkhulu ingabo ngifonela mina ngifonela izinto engasile lento othi angizoyidlalela lana yini yabona ngihamba umthimkhulu ngimtshela umthimkhulu shuthi umthimkhulu amtshele lo mfana umnyovu usefika wathi uyabheda la e-studio futhi ngeke ayidlale lento yakho ethi ibandla naye lo mbeje ndini ngimfona ngithi wona mfana fanele ngikhulume nami ngifuna ukwenza into ethinta into esengiyenzile ingavele ngiqhuma nje senintanda la ngiforever ibandla lokwenzana yabona hayi mfana ekhomba ukuthi hayi akazwile futhi impela iqale lapho ke lento eloyidelela ethi ngangazi mina ngayibandla ngoba sekuze kukanjena nje kodwa ke phela ngizombamba ngithi phela into abahlangana abantu bayahlangana kuzokwenzeka futhi ihlangana kuzoba uyena noma kuzoba mina oyedwa wena kodwa khona ozoba hey uyabona ngizwa kahle mina kuba into kanjalo kanti umfana ngizwa kahle hayi kunjalo nje futhi umfana phela ngizwa kahle impela
naye siyafisa ukungenina simthole sizwe side la kodwa wena indlela ubeka ngayo ngiyayikhumbula i-content yakho le bani iyayithi ibani kuna ngoma kumanje ngoba futhi nama performance ngiyabona ikipe enigqoka zibhale ibani cha ngiyazi uyabona manje umuntu abantu angithi manje bona bazi umuntu uqhamuka sengitshela ukuthi ufuna ukuduma ngombheje badelela abantu lapha ku TikTok kakhulu kanti ngiyababheka yabona nje mina uma ungidelela uma kwangicasula ngiyangena profile ngibheka bese ngisave ngibeka ibheke siyohlangana na bambe cha phela i-content nje lapha ku TikTok hayi mina ngisebenza bama content sho kanjani usiphush i-content kodwa uma ngalo uthi le content ngathi lo muntu usuyangidelela ke phela manje kodwa nekuthiwa hayi sihambisa i-content uyazi ukuthi ihamba kanjani lento ye-content singayikhuluma ngayiphi indlela ukuthi umuntu methi wenza i-content ayenza i-content sikwazi ukuhlukanisa i-content nokuthi uyangidelela ke lo muntu ukuthi phela abantu abefani mina nje angiboni ukuthi ngabe ngiyisebenza bama content ikakhulukazi lama content okuphikisana nomuntu kuthiwa kanjani ngoba ngumuntu ohluthukayo ngiyazazi uyabona uyashesha ufike endodeni uyabona so abanye abantu banokutshela ukuthi hayi benza i-content nangidlali leyo nto ngidlala leyo nto anginasikhathi sokudlala nje mina yona vele ngadlala utholani nge-content ngidlala nje ngize ngidlale nge-content kanti i-content yokwenzani umuntu uma yenza i-content angenza endlini yakhe njengoba ngenza i-content yami yebandla uyabona nabanye bangicika futhi mabethi hayi sinombheje senze i-content angenzani nakho umfana ngombamba ngomfaka isibhakela ndibawubona lapho ukuthi bengingadlali manje yazi ungibona ngihleka lapha kwasixoxa kungabe efaka umbheje lapho khona sengiyicabangayo angisazi noma izolo kuseni noma ngeFriday ngingena lapha ku-TikTok ngibona ivideo yakho lapha uthi yawo hey hawubuke nje ifaka iphedi nakhona lesilenda ngiqedwele lesilenda Liyanja ibigqoka iphedi yiphedi le uyibonile le video uyibone ethiwa lesilenda yabona nje afike ngihlekisa kakhulu lapha legame lesilenda yiphedi lesilenda phela bajola lapha emkhukhuna George Gogombeshe yabona angithi mbokotha ngene George Gogombeshe kuyenzeka phela angithi ibandla libuye lijole nami nentombi zabantu phela amantombazana ahlala ngawodwana manje awamanje angithi uyawazi kanjani bajola lapha ngaphandle hayi phela lapha George Gogo ngiyambheka ngafika ngamfonela ngayibona ivideo yakho futhi usemontweni ngathi umfana ngilapha yabona manje ngiyabona lapha kunemkhukhu ngishuthi namantombazana ahlalela wodwa ngithi awangeni lapha manje ngike ngathola ngandlebeni ukuthi ujola phandle lapha uyokushuthi uyovakashela intombi abona ngoba angiboni ukuthi umfana uyakwazi ukuthi kuyabhukha loyana yabo iziboleka iroom noma uvakashela intombi emkhukhwini manje kuyenzeka ukuthi uvakashela intombi bese ifika ikashe umnikazi wentombi umnikazi wangaphela shoot leli phedi lapho uma ngorong ngemkhukhwini ngoba cha yiphedi wahamba awuwafuna uma ngabe kwenzeka kule clip le ngabe senikhipha nikuveza bonakala phela lento ishoyo iqiniso umbheje wafethu ugqoka iphenti ufake iphenti umbheje ufake nje iphenti umbheje bukani iphenti ke phela leli bafethu hawu akufani naye ugqoka iphenti Mandakazi, atapasa. hawu umbheje umbheje sekanje ugqoka iphenti bonakala phela lento ishoyo iqiniso manje bese ngibona lo mfana othi ngashaya mina safaka iphedi phela ngiyashaya ngiyabona nangishaya ngiyahlula ngempela ukuthi lo mfana uyangidina ukwazi ukungibophisa ngempela hawu ngafika lapha endlini phambi ngifuma amaphoyisa kuthiwa kuzofuneka isibhamu uyabona kuzofuneka isibhamu esingekho emthethweni uyabona kuthiwa nginesibhamu esingekho emthethweni ngikutshela ukuthi ngaphuka 4 days madoda ehotela ngiphuka nje yabona ungalale endlini ngibhuka lapha eAlmark ukujosilewa ngibhuka khona lapha 1.2 every day 4 days so uma ngabe sengimbamba ngimlalisa phansi imali yami ngiyayifuna ngapha soyikhipha ngoba ngingasadlala awusivezanga yini wena isibhamu evidweni na uyiphethele isibhamu nginaso phela vele shuthe yena wasuya ngesingisi bathi waaziyo uma uthi asikho emthethweni angithi wathi mangabe futhi angazi ngithi kuyena ngizokudubula ya ngiyakuzwa lo wathi yena uma ngabe sevese lo muntu ufuna ukungidubula ngayilahle
and hayi ukuthi ilahle angazi wayekuthatha mina ukuthi ilahle yabona ngoba mina esanga sibhami mangisaziyo somthetho Siclean. Ngiyovu angidefendi angisiyakhuluma la ikhona ivideo ethi wena bese ukudubula izinto angithi ikhona ivideo njalo Angisho ngizokudubula ngelahle. oh phela isibhamu somthetho siyadubula Siyadubula la. negenza futhi liyadubula okay no hayi ngathi mina ngizomshaya and sengiveza lokho sengithi sengifuna ukumshaya ngoba useshila ukuthi ngifuna ukumdubula ngingakaze ngisho yabo phela kwashona lo muntu ufuna ukungidubula ngelahle uthi ngicula ingoma yakhe ethi bhinqa angisuka yena ngase ngithi mina no ngamshaya ngempela ke manje angifuni ukumbulala futhi ngoba phela nawe uyingane yolabantu uyabona kodwa into engizoyenza ngifuna ukuthi lona uhlamba ngifuna ukuthoba mhlawumbe ngibona eyinqeni and ikhonto engishilo ngicabanga ukuthi nje sengithatha inqumo sokuthi ngimgulise ngekhanda ngithi nginyanga yami mina so kusuka manje ngoba kuMay uma ngabe ngaxolisanga kwaze kwashaya i-30 May ngibekele warning leyo isexwayiso lesengasitshela ngisho umndeni wakhe nombani osondelene naye ngizomhlanyisa ngekhanda wekude Washaya i-30 May. Angaxolisanga uzowaxosha amaphepha umfana and nizombona futhi lento engisho nizoyibona ukuthi kuzokwenzakala emva kwe-30 uma ngabe ngaxolisanga sengifuna nje ukumshaya ngenduku manje Sele Ufuna days manje. I think 25 days. yes angithi yes Ayiqhawusana isikhathi. sonesikhathi sokuthi ahlale phansi ayicabanga Yeah. ngoba uzokhula ngekhanda nizombona futhi sekude sekukuyena ukuthi uyaxolisa yabona cha uzowaxosha amaphepha yabona Hey. awuzowaxosha leyo nto sengiyikhulumile ngike ngayiveza futhi kuyivideo Akaxolisa ke bakithi. warning umfana akaxolisa nana nisondelene naye manje uzoyibuka le video ihlobo zakhe intombi yakhe ima-advise ngoba kuyoba buhlungu uma wengane yakhe uma kunayo ingane angazi kodwa kumbona futhi ngazi kodwa phela ngithi uyasho ukuthi wasokela ubala mhlambe ingane angikhumbuli ngoba hayi ngikhumbula ngoba phela nakho kusokela ubala enye into leyo uyingane yomfana phela nje uveza ukuthi wena wasokela ubala shutha utholi phela lo muntu uyambona vele ukuthi akatholi lo muntu yabo Yeah. hayi angiboni khona umuntu ongibonayo ngoba ukubunanga bese ngayithatha la ngabe cha ngabe sekuyami leyo ntombi noma ngabimbi ngaye ngakusho lokho kwenye amavideo athi noma ngathi intombi yakho yimbi Kodwa nje. kodwa nje ngifuna ukuyithatha ngiyisebenzise yabona bese kuvela emphakathini sengiyisebenzisile ukuthi ngiyisebenzisa kanjani kodwa wena ngifuna ukuthi uma kube futhi ikhona ngoba phela mhlawumbe kungenzeka ukuthi ikhona Yeah. ngisazoyithola yabona ngiyisebenzise yabona bese ngumtshela umfana ayibani siyisebenzile Mina kufanele ngathi ungayithola phela ngakashaya le 30 May azokwazi ukubona kahle. ya hayi yena ubele ngekhanda ke impela hayi ngeke ngisamdubula ikhaya Oh, uyamehlisela isigwele. ngiyamehlisela hayi futhi ngicathe sokungigulisa ngekhanda sibhlungu kakhulu ngesokumdubula ngathi phela bengifuna ukumdubula izini hayi ukuthi bengifuna ukumbula Kwenye indawo. bengifuna nje ukumdubula izini akahlale kanje azaphola awuhlala nje azaphola phela kubhlungu ungakwazi Akahlali straight. mayehleli phansi uyathelela yabo uyathelela phela lo mfana bo Hey. akamazi lo mfana uyathelela wathi ngimnyama ke vele Fanele uthukwaye wathi nguthukwa wathi ngimnyama ngathi nguthukwa ngitshela nje yabo ukuthi umlomo wami wathi iklash so nje kuningi mfana sengizolo Awucabanga. yabo la ngithathe khona unqumo sokumlomo ngathi lenta Yeah. la ngithathe khona unqumo sokuthi no la ngane ngivela ngiyilona Hey. phela ingane leyana abantu babona nje ubuso bude cha ingane yabo ingane phela umuntu wayifunda 2018 ngase ngisebenza lapha 28. phela bangibona ngicosha ningimdala 2018 eqedwe isikole ngase ngisebenza edowntown lapho ngama CD Izwa. Eh. esafunda yena wayesafunda isikole eqedwe isikole 2018 ngangisebenza uyabona khona nje owangicasula ukuthi ungakanani umbheje khona ngathi usungibhedela wena yabona 2018 eqedwe isikole ngangisebenza lapho ngase ngine-pay yabona ngumfana nje ngisebenza ngidla ingane usuphathisa imali ekhaya Simale ekhaya. Hey. nje
So nje vele hayi umfana omncane. Babona nje ubuso bude kusho ukuthi phela mina ngidla fresh ngakho ngibona ngingagugi. Ngiyakubona. Wona face yabona lapha nezaza lakho la. Ngibona kuma nje ngiphuza liquid fruit. Ila uface. Ube. Mfana. So wasisikhathi hayi. Nansi ke futhi indaba emnyufu. Futhi. Apha ku TikTok thi ubona le upha abantu imali thiwa le ndoda hayi yapha. Abanye babuye bathi uyabakhohlisa. Ubephuma ukuthi imali lapha zima uvele ngewindi. Uvele ngewindi nje kula. Yabo nje windini kulapha nje indaba beneze khona umuntu imali. Yebo. Manje bathi abangayikho le nto le. Khona Discash. khona wathi ngithwala khona wafona futhi wathi. Bathi ngathi uthwala. Wathi ukuthwala naye. Wafona wathi nawe ufuna ukuthwala usephela kakhulu. Oh! Ucela ukuthi umlayele Wathi ucela ukuthi ngoba uyabona ukuthi ngithwele ngimlayele ngathi no, cha ngithwele. Yeah. Mina futhi umfana ngihlupheke kakhulu kwena. Yeah. Yabona. Yeah. Mina ke ngasheshe ngayimela ngimncane. So ngayi understand mina ngihluphekile. Lapho kuya futhi hostel. wakithi. Kunzima. So kutheni uyazi uma umfana uyakhuphula amasokisi. You understand? And abanye babona ngoba phela ngibuka ukuthi ngimncane, ngingabona ngimncane vele. Yeah. Yabo. Mina ngineyikuta zami zeBolt eziwu3. Ucabanga. Yabo. Ezengibhadala ngeviki. Ngine shop yokudla lapha eFaraday. Ngiyakhumbula ivideo yakho. Ngumuntu ukuhlupheka ngiyakwazi. Yabona. And futhi angungabazi ukulula isandla ngisiza omunye umuntu ngoba phela lento uyazi kangcono uvule kuwe. Ukuhlupheka ngiyakwazi mina. Manje abantu banokukhuluma umuntu akhuluma into angayiqondi. Yabona ukuhlupheka ngidlule kukho ngiyakwazi. Namanje futhi ngisaxakeka nephela ngomuntu akekho umuntu ongazi inkinga. Yabona. Kodwa ngaleso sikhathi usizo uma ubona ukuthi unalo uba kungabazi ukulula isandla usizo omunye umuntu. So abantu laba bethu bahlezi betshela ukuthi ngoba kade sikhuluma indaba ye-content. Bahlezi betshela ukuthi hayi ubani wenza i-content kwasho kwacima yabo. Ungabaza amandla omunye umuntu. Kanti mina ngasosikhathi umuntu mayenza into uthi wayi content. Mina ngiyindoda. Mina ngiyindoda. Ngoba ngitshela ukuthi babona ngoba ngomncane abanye yabo. Kanti kunengane phela. Ngiyazondla futhi anginayo inhlamvu eqhamuka ngawengane. Angisho kanje amantombazana. Abantu. Hayi, sengingathuka amantombazana lithiwa yabo. So leya muntu engamsiza. Hayi futhi uthi ngihamba ngipha abantu imali. Ngane umuntu oyedwa. Leya muntu ngangaqala ukumbona because ngeke ngambona ngihamba nobaba ngelinye ilanga. Yabo. Weza kethi ubaba wamnika u40 rand yabo. So ngathi ngelinye ilanga sasisekhilane ke sasingekho lapha phansi. Le khilane mall yabo. Mase ngimbona leya muntu loyana ngimbiza ngithi ayiwandoda. Yabo. Kanje yachaza ukuthi hayi ngwakuphi mina yabo. Ngoba leya muntu lana akabhemi kama drugs. Kodwa umuntu oxakekile. Umuntu oxakekile. Ish. Ngoba nami ngeke ngafika lesikhathi sokuthi ngiphelelwe indawo yokuhlala, hey kwa bad. Because ngikhumbula lapho ngangiqashile le jeep. Yabo. Nami ngakona kubheda ngasizwe enye insizwe yangidi. Angithatha yahlala nami le clean. Ini angazi ngapha ngakoSoweto. Yahlala kwamanye ama-estate. So leya muntu wayiyo mhlawumbe umxhelo uma ngabe ngimbona ngoba ngiyazi ngingadlula kulesi simeni ngiyambona ukuthi ukukhula ngimbiza ngathi webhuti. Ethi hayi ngwale Eastern Cape ngithi mina mama ngakunika imali engaka ungayenzani? Wathi yena ngaye ekhaya. Nanso into yafika yangithatha kakhulu yangihlaba umxhelo ukuthi hayi lo muntu lona into ayicabangayo akafuni ukuba leGoli. Ufuna ukuya ekhaya. Ukuthi le Eastern Cape saka sayo performa khona ngiyazi ukuthi angeke uvele uhambe nje. Kufuneka imali. Ngathatha imali nganika lo muntu. Uzasuke ngulu. Athi uthwele. Kwathiwa ngithwele kwathiwa nje content umnyovu senzile. La ngangisave khona akangizobabhonya ngibeke eceleni. Lawusha khona ama screenshot. So abantu bayohlezi bekhuluma ebhuti bayohlezi. Ngiyayibona lento leyo. Yabo. And abantu bacorrectela uma unemali, anginayo imali. Kodwa imali yokuphila nginayo. Imali yokuphila. Hayi imali yokuphila nginayo. Yabo. Ngoba angiphila ngifocusile emculweni kuphela. Njengoba ngisho ukuthi nginezinye izinto engizenza eceleni. Uzenza eceleni. Hayi uhle lo. So noma uzobuza ngibuka ngaso le igenci. Usushoyela iqhawe lakho. Ayi uzoba nenkinga. Ngumfana nje yafuthi. Onganazi inkinga. Ningakhohlwa lapho balaleli emakhaya ukusubscribe lapha ku YouTube uMaskandi Talk Show podcast na ku Facebook siyatholakala. Siyaxoxa lapha siyaxoxa. Siyaxoxa yena nje. Noma ngene igama labantu nje hayi. Iyenzeka phela abantu bawuxoxa awuxoxi ukuthi ngizoxoxa into etho. Xoxa nje ngawe uthi ke kwenzeka ukuthi ke kwenzeka ukuthi. Hayi kuyenzeka. Zona izinto ziyenzeka phela.
kunjalo kuningi nje okwenzekayo kuningi. kunjalo impela manje kule album yakho uthi uzoyikhipha uqedile ukuyisebenza nje manje studio Yeah. ikhona yini la ufika impela ugadla khona endodeni Ayi. Ngoba ngisho ngithi ukwenza kwabantu akufani. akufani You understand? mm. Mina nje ngikholelwe ekugadleni. ya Ekugadleni lokuyigini ukuthi sengizokugadla ngithi manje kwasha kwacima. ya Uyabona? ya Ke kuthiwa yini ukungcweka. yibo ibeka kahle ya Anginayo into engingancoka nayo, ngingakabi nayo le igingcini. Futhi angiboni mhlawumbe ukuthi uzoba ngizoba khona nayo. uzonya kubamba lapha Ngoba phela lokukombe nje ngangingcoka nalo mfana. Ithalente lami likude kakhulu kunami. Kude. Yabona? ya Hayi ngeke kuthiwa mangabe sengiserious ngenza umculo. Angeke ngingcoke nayo. ngeke Ngeke. ngiyazwa So nje hayi lo msebenzi wami nje ngiculile. Uyabona? ngokujwayelekile washayela Ngijwayele ama ingoma. mm Uyabona? Bese bakhona phela ingoma abafana abanyazisayo. Ebatshela ukuthi umfana. Uyabona? Kube kanjalo kodwa hayi cha. Akukho la ngidalapha khona ngibhekise ngakumuntu. hayi Cha. Abafana ngoba shanje ngisibhakela mina ngeke ngeke. umuntu westudio Umuntu ngomuyisa nje. yeah Yabo. Mabe sesebhedile ngomuyisa. yeah Yeah. Yiphi nje ingoma ongasipha yona nje ekhona mm siphe nje ingoma wathi uyibiza nje sizwe nangu besikhuluma naye Esikhingana siphethe. Ingoma lezophuma noma ekhona. esingakuzwa ngawo ukuthi abantu abe neshort hayi umnyovu lo yangamuzwa Ngishuthi lapho usho noma ingoma ekhona yes noma ingoma nje. owazi ukuthi le mhlawumbe abantu bayithanda kakhulu ongabakhumbuza ngayo babona ukuthi hayi wena umnyova sikhandelanga wethu mhlawumbe sigqokisa imask nje umbeke bani wazi Mfana ke. Ayikhona ingoma lapha nasisishaye 2022 ihamba nomqansi. Uyazi ngani uyeza wami uyeza. Uthe usekibele uyeza. Sikhuluma nje usekibele uyeza. Lonyaka ke sithini Lithwele ukudosha umuntu abantu abangizondayo nezimoshela isikhathi. Yabona? Bathole ukudosha umuntu. Seza futhi ngoJuly ngoba ngisho nje ukuthi hayi kukhona ukuseza futhi ngicabanga ukuthi kuzobajabulisa futhi abantu ngoba ngiumuntu othi mangabenza into aneseza. jabula abantu Uyabona? Bajabula abantu. manje ke enye into la ngifuna ukuyithola mina Yebo. ngoba sesicishe sibale 4 years noma ngasiwa ama full albums ku-mixed i-album ama EP Yeah. uma ubheka ngendlela sesidayisa ngawo umculo njengamanje umnyovu kuyamsebenzela yini ukhona umncane umnyovu akutholayo yini ngawo umculo kuthiwa abantu abadownload ngoba phela nanokuthi ngifuna ukuthi ukuveze la uma uphendula empendulweni yakho sibacela abantu ukuthi ama side are right enza ukuthi umculo at least athole into omncanyane imapha ama side angekho right imapha Okay. yeah Njengoba ngisho ngithi angithi into nento uma ngabe uyenza njengoba ngisho ukuthi siqale 2021 yeah ulwazi ikakhulukazi usukungabi nalo mangabe siqala nje into uyenza yeah ulokhu uyifunda kancane kancane. yeah Ngicabanga ukuthi 2021 senze album 2022 khona la sasibambisana khona nensizwa yangapha ngakithi okuthi usifundo emtshali. ngiyamkhumbula Iyamkhumbula ngisifundo Yeah. emtshali. Senze album. Amandla okucika. Yazi yaphuma futhi kuma digital because njengamanje angeke uyithola ngisho ngiyisesha. ayikho Yes. So ngayithola imali yakhona lapha ngiqamba manga. Imali yale album. Ngiyabona ngayithola. Then ngase nga-understanda nami lapho ukuthi lezinto ihamba nje. So isizathu senza ukuthi igcina isuka nayo. Sasinama login details sobabili. oh You understand? Yes. Njengoba umuntu esibambisene naye. Futhi naye akawadelete ingoma zasuka kushuka ngazi wacofa kanjani. You understand? Zasuka. You understand? Lezi za 2022. I-album lengithi ayino limit nobani bani. Yabo. Kodwa imali yakhona ngayithola. Bese kuzokuba last year earthquake nakule khona kuyasebenza azwebhuti lezinto ukuthi fanele unqenqa abantu. yeah Unqenqa abantu be-download. Noma phela ngingidala ukuthi kuphuma malini kanjani. ngadalwe Uqala lapho ngabe sengiyaqala. Kodwa nje khona kuyaphuma kodwa into ebalekile ama-gig nani ngoba sesiqale futhi siyawathola. yebo Okuyiyona into ebalekile kakhulu leyo.
ya cause ama-gig phela sesiqalile siyawathola nebandla sekuyasebenzeka kusefani yeah yes uyabona uqeda ukuthinta indaba ekhuluma ngama-locking details yes engicabanga ukuthi kusafanele ukuthi abaculi bakithi ake sibafundise abantu ngoba uyazi omunye umuntu mhlawumbe uyafika nje ngibekisa ngama ngifuna ubekisa umuntu ngicela ungifakele ingoma online ngenza lento engiyenzayo ya hayi nazo ingoma zakho kuphelile sharp uyahamba ukuthi laphana uyangena uyachecka akazi lutho lo yazi lutho yes yabona into leyifiwe ebuhlungu ngoba uthola ukuthi ngimchargeile okokuqala mina ukuthi athi ngikwenze into nayo ufake lo msebenzi yes because ngiyazi ukuthi uyakwazi ukufaka nawo uyabona kodwa manje lo muntu uyabona ukuthi akayihluphi nakancane ukwazi ukuthi okay ke ingoma songifakele ndoda ngiyabona yes ngena kanjani phela ngibuka ukuthi sekukhona malini okwenzakalani kanjani and uyazi ngithi lento ukuthi rate yezamadola uyayibona abakwazi nokuchecka ukuthi mangabe kuyo amadola angaka mangabe ngikhona withdraw ke angiwithdraw yabo leyo nto ke isashaya ngicabanga ukuthi legend right umaskandi sabalimaza too much kakhulu ngisenginotisile yabona sabalimaza too much nami engingeke futhi ngikufihla ukuthi ngize ngayi-understand last year yeah understand ngize ngayi-understand last year ngoba ngisho ukuthi ayisazi sayikhipha futhi imali yakhona yeah ukuthi kusho ukuthi kusuka lapho kuyale angeke futhi ngiphinde kube khona mhlawumbe kuthiwa ngiyashayeka yeah kanjani because sengi-understanda kangcono yes yeah lento le iyafuna ukuthi as an artist kunabaculi phela nje abafika befake ungayifaka nje kabili ingoma kumunye umuntu kodwa ngokulandelayo lento le ngoba umuntu nomuntu angazenzela lento yes ufunde uzenzele ngoba angeke phela nazi ingoma sifaka mhlawumbe sene 1 million views or Spotify na samele futhi makufanele ukuthi wazi ukuthi kunamalini uye kulowo yamuntu lo uthi yafika athi hey yazi password yakho asayazi mina email ngangifaka into zakho zibaningi okufuthi thina ikakhulukazi thina abantu abasha kufanele lezi zinto engabe zishaya ngoba phela safika ezikoleni safunda and umculo ngicabanga ukuthi kufanele senze sure ukuthi into zakhona ezingala siyayi-understand understand ayikhona baningi abantu abasasha ngisho abalapha abadumile ngengibona mina ngibona we ayikho wena akwazi lutho lento ngibona kuyenzeka hayi izinto ezizakalayo hayi esadinga ukuthi yabo ukuthi phela abaculi ayababambisene yeah izinto esadinga ukuthi bafanele behlale phansi abaculi bebambisane besonde mfowethu kanje manje leginci nawo ubani nobani ufuna ukuthi yimi yabona ufonele bani umthetho mfowethu angisize ngento ethile yabo ubeka lokho so uzubona ukuthi hayi le mculo ufuna nje uzabalazela ngoba musathemba indaba ukuthi lokhu uncenga laba vele lento esho umnyovu inhloso ungena emlonyeni yabona ukuthi uyasebenza ake sithi nje uwemshiso ukhiphe ngoJanuary mhlawumbe ethi good kanje umnyovu akakhiphile akenze lutho kungani umnyovu ancinga abantu abathenga umsebenzi wakho abakufunike lokho wena umnyovu ngogudu yakhipha umnyovu kuya kuJune wena sebe abakahle abantu umculo umuntu bawuthenga ngaleso sikhathi usangena so uma ngabe in this 3 months sithenga kwamshiso nomnyovu encinele bathe kwamshiso uma sekuphumeka kamnyovu futhi sembani sothenga lapha into engenzeka leyo webhodi ngitshela ukuthi khona ngisho sijwayelene nayo umuntu nijwayelene nihlezi ninonke abaculi bayafihla ukuthi bayaphuza mina ngiyabushaya kodwa phela noma ngingasona isibotho kodwa ngiyaphuza twana nokuhlala ndawonye siphuze kube mnandi yazi kodwa uma ngabe sesithintela komsebenzi yazi umuntu wakhona-ke hayi sebeka mangaphana yabona futhi mina-ke akungiphathi kabi ngoba abantu bebhodi mina kodwa ngiye ngisho ngithi phela umuntu ngeke umfunze yabo ngoba nami nje cha ngifuna ukufunzwa ukuthi angiphushe lapha abafuni ngoba ngutshela mina nje bengisebenza noNgika nobani engicabanga ukuthi ngingena lapha ephejini kaNgika ngoba uchofa nje angeke ubone la ethi khona anisupport intona yami yabo futhi lokho akungiphathi kabi you understand umuntu phela wenza ngendlela yakhe angeke futhi ngimbambele inhliziyo umuntu akasupport into ezimnandi kodwa nje into ekhona lemculweni ungangeni ngenhloso yokuthi ngijwayelene nobani uzophusha wosala endleleni wosala futhi nobani osazocula lokho kungamphathi kabi mabe sekumehlele yabo ngobenza abaculi bahle ukuthi ingoma afeaturishwe kuyo akhulume ngengoma afeaturishwe kuyo kumehlula ukukhuluma ngayo kuyenzeka ngithi mina ngaze ngizwe ke lento mina yazi engikusola kakhulu
lento uma uthi uyayibuka usibuka deep ayikho ngapha emculweni phela endaweni thina abantu abamnyama umqondo webusiness yeah ngoba phela lento ibusiness yabona ngendlela ubobuzine ayibekisa ngakhona mangenziwa kanjalo ingalekelela manje ngoba thina kubusiness sisedeni kakhulu phela mnyovu manculo kanje madodana kubusiness yes yabo la kusho ukuthi kahle kahle abaculi kufanele bashintshe i-mindset ba-understand ukuthi ngoba silawo emadoda sisemsebenzi sikwamlungu umuntu usizo umuntu ukuthi aye phambili and umuntu angeke umvimbe ngento yakhe nanso into ofanele uyazi usungagweva nalokho gweva nakho ngaleso sikhathi kodwa uma ngabe kwakudaleyo ukuthi umnyovu uyofika lapha phezulu hayi ngona ngenkani kuyakwenzeka hayi ngenkani njengoba ngiyiphushela nje ngingedwa ngiphushela nje ngenza ama-content ami ngenzani yeah angiphushwa muntu understand wakhuluma i-content khona le yebandla sithi uyibeka nayo yini lapha ebandleni benzala abantu ebandleni yazi usuthi uyamkhipha ebandleni bani sebhedile nawe waphinde wakhishwa ebandleni usubhedile usukhothe ngephuta uthini lapha ebandleni uthi waphike ulide ibandla uphinde nawe ugeje ebandleni ithinto ebandla yazi ukuthi futhi yazi endabeni yebandla lento yebandla yaqala ngevideo khona ivideo la ngithi mina ungabisangiqoma ngisho la cishe kusaphumile ngithi mina ibandla liyakha phela ibandla kufanele ubonisane nalo mawuzini uma ngabe wenza into ubonisana nebandla yabona mina-ke ngiyensizwa likhonze kakhulu ibandla ngiyaphila kakhulu nensizwa yabona ngiyathanda ukuthi umbono webandla ngithi wemadoda nibona kanjani lana uyabona hayi la igxeka-ke leya ntombi yami ibandla lathi hayi thiwa egijima ehlula okubalulekile futhi ukuthi ulibuze ibandla hayi kwathi ayiqomi ehlula ayifonela mina yabona ngiyifonela nje kanti umfowethu uyangishutha la nginakile yabona nangu umntwana wayengishutha nami ayi angishutha imoto ngisho ngiyabona ngithi kule ngane yeyiye ungabisangiqoma manje yabona ithe izocabanga ngathi lezi ngane zithi ziyacabanga ithi hayi ngizocabanga thethe yeyiye ungabisangiqoma hawu siyiphosta ngoba ngibone ukuthi ngiyiphosta hawu ngiyiphosta ngiphume ku-TikTok yabona noma ngena ngaphambi kwakhe uma ngathi ngingena ku-TikTok hawu ama-views aleya video leyana ama-like ngifica laphana kwakukhommente ngisho tshata yabona ithi mina hawu le video lena and lokho ukuthi ibandla ngikusho mina nginganakile ukuthi mina elizongikhala ibandla lithi uyabheda la yabona manje abantu bethe kuma-comment ayibandla aphi ibandla ngithi mina hayibo ngutshela ukuthi yazi leya video manje ngibheka ama-followers amakhuphu wasemtime leya video ahamba leya video leyana ngoba ngitshela liyankulumo ngayifica ngisho ekhaya ekhaya ngoDisemba ngayifica ekhaya ngoDisemba kuthiwa hayi ibandla liyali ibandla sagcina sikwenza i-content kuqhubekile yabo ngoba futhi ibandla ngempela kumele uphile nebandla kakhulukazi umfana njengathi ungaliqheleli ibandla ngoba phela noma usufikile yile nto yokuvela ikhona vele yabona lobe likhona lithi hayi siyamazi besiphuza naye senza naye into ezini yabo yebo ngoba lezi ntombi esijole nazo ngeke phela zibe khona mhla sesingasekho angithi uyakuza ukuthi wethu intombi ayingcwabe so ukujola nje kusho ukuthi ngiyabuka lapha emnyovu lapha ku-YouTube ngibona le ngoma zamanje ezinye cha ngempela zasuka futhi ngaze ngathi no ngiyabona impela ngoba ngasathe ngiyachecka ngithola lezi ngiyibuyisela akethi njengamanje umnyovu lo wamanje starter fresh ile nto sengivele ngatshela yona ukuthi yazini starter fresh umnyovu simqala phansi ngiyabona simqala phansi ngiyabheka ngoba sesixoxelele mnyovu kuphi wena mhlawumbe obukuphethe lapha mhlawumbe nasixoxa mhlawumbe asikuthinti okuphethela abantu mhlawumbe imiyalezo ngabatshela khona cha mina ngiyangikholelwa ekutsheleni okuningi kuleleke ngoibhuti yimina ofanele akhuphula amasokisi enze okuningi ngoba phela ngithi sisemculweni sisadinga izinto ey'fana nokuqashwa kuningi yabona ithina futhi okufanele sikhuphula amasokisi mina nje anginaso isikhathi sokuthi ngizogceka abahleli bemnceni ngithi ubani ungibamba ngophondo uphondo lwani indlala indlala into ndaba yophondo usuke udlala indlala nje ngoba ngicabanga ukuthi phela umuntu uma ngabe hleli i-event nani
uhlele event ngemali yakhe imali yakhe uhlele event nala ku podcast yakho ngicabanga ukuthi akufanele ngize ngithi awungibizi ngani yabona ngoba uyazi ukuthi ngiyacula yabona wona ukuze umuntu onendaba eyibona sifanele ukuthi uthole ngaleso sikhathi so namahlelo bama event ngeke ngithi mina umnyovu ngoba phela ngiyambona ukuthi ukhona animthathi ngani yabona umuntu uyothatha umuntu ngoba ebona kufanele ngaleso sikhathi and uyazi ukuthi yena umnyovu ngimqashele ukuthi ngoba ngiyabona kufanele ngimfake kule event yabona anginazo mina isikhathi sokuthi ngithi mina hayi omncane wangibamba ngophondo uyabona okay wangibamba ngophondo anginazo leso sikhathi mina osuwengelela ngaleso sikhathi engijwayele naye ngiyambonga nomfowethu ungenile hayi cha phusha mntama uyabona anginakho ukuthi ngithi hayi ngibanjwa ngophondo mina ngoba de uyikhuphuka nezakho nje khona okade kuvotela into yini amapholi vote awubani angena ngiyabona lo khona amade bamade ngibavotele ngibathanda ukuthi bani ngeke noma ngeke ngisho phela ngengani njabulo lapho kukhona umZulu washafosa uthisha wamagcokama yabona nami ngiyazi ukuthi ngifike ngapha yabona angithi phela kuvoto kayi-1 savota sinebandla ngani madoda sivotele lobani yabona ulitholile ithuba okufanele simbonge yena mase ngilongibhizi ngibhala ama-post indlala yodwa njalo ngizokuphola indlala ngoba ngeke ulawula umuntu hayi kona ngeke ngeke ukuthi ngoba uyakwazi ukugida mnyovu ufuna ukuzogida lapho ngithi uyazi ukuthi ngiyakwazi ukugida ngibona ngathi ufanele sofika isikhathi sokuthi ungene uyabona noma kuba nenkinga oyedwa la eqenjini uzosithola isikhala ungene understand kunjalo so nje hayi yona into ebalekile ekutheni ongakangazi nomhlelo umcimbi ongakangazi kulelekimi ukuthi angiphushe ukuze angirecognize yes uzange recognize shuthi ngalesikhathi engakangirecognize angakenzi kahle emehlweni akhe phela nje yona into ebalekile leyo kunjalo ngoba lento ngisho ukuthi ukuthembela imali yeginqi yelo egcina kwenza ukukhuluma into engekho indlala phela indlala futhi yazi nolaka bangulaka inolunye ulaka ukubona ukuthi angathi mina ngingahlupheka kakhulu ngihlala ngolaka hey ngihlala nginolaka ngibona futhi ukuthi muka ngibhazela ngokushaya ngenzembe ngoba ngilambile lana uzongikhulumela into ongazazi into engazizwa kahle so izinto ezikanjalo nje futhi hayi kufanele kuthini ukuthi asiphushe nebandla engisebenza nalo ngoba isibambisene kahle futhi nabafowethu siyabonga sibambisene kahle lo usayiqala nabo lento 2021 kuze kube manje futhi sisena saba sahlasenyuka lekhona sipromote sifana phansi kompumalanga lapha nakombalenhle sipromote nabo singadlile kunzima uyabona kodwa ngokuya isimo siyaqala siba ngcono siyabhalana and futhi okungijabulisa ukuthi kwenzeka konke lokho abafowethu siqale nabo sesayibambe nabo yabona ngoba kubhlungu ukuthi into uyiqale nabanye abantu uyiphethe nabanye phela vele isizulu siyasho ukuthi siyazana nabanye siyoguga nabanye kodwa kuhle futhi ukuthi ikakhulukazi lokwethu wegenzi ukuhlupheka esikuqale ndawonye akuthi noma sekukhanya kube ukuthi sidinawo yazi kumnandi kanjani uxoxa umlando nendawo ngithi ngiyakhumbula singadleli yabona kwamanje nje phela sisazama ukuthi siyaphusha kodwa sesinokuxoxa ukuthi akhumbula sifike endaweni ethile singadleli khona saphathwa khona iziso sasifike ngapha soweto saphakela enye inyama ngoba hey kokuselumani lafana seluma uphuma angazi noma babona isilandule ngoba basimeza bathiwa ngani zakho zani la azasayibambeza angasathi inyama enjani saphathwa iziso sonke abala siphathwa iziso nebani kodwa manje akusefani sesikwazi ukuthi masibona ukuthi ayinawo madoda sesilambeni sithi mshayeli ifake phakathi yasikhambe KFC yebo akusefani isimo ngokuya siya ngokushintsha okuyona into ebalekile ngoba sesisebenza nomunye umuntu 2026 wayengekho siphathwa iziso angawazi umlando wethu kanti kumnandi kulabo bantu engisebenza nabo lo siyibambile nabo kuba ukuhloniphana sinikana amacebo okuya phambili ngizwa kahle okuyona into ebalekile sakhane futhi nangempilo singagcini ngokuthi uyabona yebo ngizwa ngoba ikunzima mina nje ngisho ikhenge ngisebenza ngithe no bafana bakithi uma kuvuka into okungaliyeki yebo sebenza ngoba nami kuyongijabulisa ukubona uright yabona ungagxile kule nto kamnyovu ngoba nawe kusasa kufanele ube nempilo ufanele uyiphile lezo sasa kumele ube nempilo ufanele uyiphile ongakabi nengane usazoba nayo kufanele wakhe indlu yakho ngithi uyabona into eyiginci ngenzeni you understand so mawuthi mina ngisho ibandla ngempela makuvuka umsebenzi ongasebenzi ngemthinta amadoda nale itoho la you understand ngoba kungijabulisa ukuthi sonke eqenjini sibe right
okuyona into ebalulekile uma ngabe niphila leyo nakhana nezinto eziningi empilweni. Ya ngizwa kahle. Yebo bhuti. Bobzeni khona nakhona site. Hayi asivale. Hayi sayigoqa le njengamanje. Hayi basubscribe abantu. Abasubscribe abantu. Lapha. Benze njalo. Hayi bukeli lapha ekhaya siyabonga kakhulu siyathemba nizothokozela i-episode yethu namhlanje lapho silikhona umnyovu yatinyela. Mfana le phansi emsini. Isincane. Hayi ivale. So